Ya kuseseyiyo leyo ndaba bafethu. Ngizothini? Kunama-out agude afana nathi kanje yathola. Babodwa bathi mabayibheka babone isigebengu yathola. Babodwa bathi mabayibheka babone isithipha yathola la idenge leyo. Babodwa abathi mabayibheka babone out engabaphumelelisa recording izinto ey'ringayo yayithola. So ekugcineni umuntu awumjaje from far yayithola. Umhlalisa phansi, uhlale naye phansi, then uzwe ukuthi okugayani yayithola. Then uzo-understand ukuthi umuntu unjani yayithola. Ya, because manje ekugcineni wena uzomjaja according to indlela obona ngayo, kanti indlela obona ngayo akusiyo yayithola. Danko.